EFF isiphinde yagcizelela ukuyimisela kwayo ukugudluza iANC njengeqembu elibusayo ukhethweni likazwelonke luka-2024. Umholi waleli qembu uJulius Malema unikele eDeep Sloot eGoli ukuyokwethula umkhankaso weqembu lakhe ugqugquzela izakhamuzi ukuthi zibhalisele ukuvota. I-EFF izongenela ukhetho likazwelonke ngo-2024 ngenhloso yokunqoba nokugudluza iANC emandleni ukuphatha. Leli qembu lanqoba ngamavoti angu-10% okhethweni olwedlule okwalinika izihlalo ezingama-44 esishayamthetho sikazwelonke. Lokhu kulenza iqembu lesithathu ngobukhulu kuleli. uMalema-ke wale waphetha ukuphawula malungana nesinqumo se-DA sokuqoka ungasebenzisani neqembu lakhe. We don't speak about other people, we speak about ourselves. We are in this election to win it. We are in this election to remove the ANC. What others do is their own business. I-EFF yethule umkhankaso wayo ugqugquzela izakhamuzi ukuba zivote ngosuku lwesikhumbuzo sokudlula emhlabeni kwesishoshovu somzabalazo umama uWinnie Madikizela-Mandela. uMalema uthi izinga lempilo eNingizimu Afrika alisekho esigabeni umama uMadikizela-Mandela alishiya likulo. She must know it's no longer where she left it, it's worse than that. I was in Northam yesterday where our people live with piles of rubbish dumped inside communities. Councillors of the ANC passing those piles on daily basis, sewer running in front of the houses of our people, children dying in pit toilets, and the quality of life, the standard of living is very expensive. Kusenjalo EFF ilindeleke ukuthi ingenele imashi ilibhekisa amahhovisi enxusa lase-Uganda kuleli kusasa ukuphikisana nomthetho wakuleli yazwe othi kuyicala ukuthandana kwabobulili obufanayo ngelithi lomthetho ukhombisa inzondo.